Right, igama ngubhaka manje ngihleli nepanel ke namhlanje. Makuthiwa kuhleli ipanel kusuke kuhlela abantu abahlukahlukene. Ukhumbule ukuthi izolo ngipostile la ngathi umuntu nomuntu onombuzo wakhe akasho noma yini abantu abafuna ngikhulume ngayo. Ngipostile izolo ngathi umuntu nomuntu akasho noma yini into afuna ngikhulume ngayo. Ngikwenza izolo lokho ke. So njengamanje ke baningi ke abantu bakhona ke lana ke banembuzo eyahlukahlukene imibuzo yonke lemibuzo iza kumina yabo banembuzo ahlukahlukene nje kunesiphithiphithi nje kahle kahle namhlanje njengamanje la imibuzo yahlukahlukene kodwa yonke iqonde ngqo kumina sizoyiphendula ke ikhamera uyabona siyiphendula ikhamera ukuze kuzwakala ukuthi umuntu ubuzani imibuzo eminingi engizokuza yona isuselwe kwipost engenza izolo la khona abantu kade beyisholo bona bethi King bakhuluma ngalokho King ngikhuluma ngalokho King ngikhuluma nalokho uyabona ngibonile impetha hayi abantu bayathanda ukuthi bayisholo bona ukuthi ngikhulume ngani futhi ngathi izosebenza lento yokuthi kusha abantu ngikhulume ngani ukuze zingalothi ngijwayela kambi inyoni zithi yindaba ukukhuluma ngokuthi why ungakhulumi ngokuthi funa ngikhulume ngento vele funwa abantu Igama ngubhaka isibongo wanzama bathi ngikhambile bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathi ubhaka udakwe yini ingqwele phuqaphuqimiza abafokazana ngothi lot ngamentshise thuluza ngahambi nalo futhi entsimini xa muxakile kusazoshuba kusangezeka noma yini kumafavuke njengeda ngabande kunogwajo gwajo ikhulule kufuka amakhanda kanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana daba lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni Osgujana phupha amehla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya ufokofo ke ngizwe ngemphatha mina gcwala engasifakela sazoshuba ke baningi abantu abakhona ngapha ngicela ukuphendula ikhamera ngicela ukuphendula ikhamera ubone nje ukuthi ithimba elizongihlohla ngemibuzo ebucaye eminye imibuzo eyingozi ngoba kule mibuzo abazongibuza yona khona imibuzo ethinta udaba luka Zimdola neNIU nobhekicele kumbuza abazongibuza yona khona udaba oluthinta indaba kaXolani ubalo Xolani bani Khumalo lokuthiwa sizokuthola la kwimbuza abazongibuza yona khona udaba oluthinta indaba yokuthwasa khona udaba oluthinta indaba zokusonta nokuthwasa together ndawonye kahle kahle nje kuyanyiwa namhlanje kuningi kakhulu angiyazi ukuthi thini eminye imibuzo but bengiveza nje ukuthi miningi imibuzo ekhona ekwi-pipeline as we speak right now, you know what I mean? The promise that I make is the one that I keep. I can't make a promise that I can't keep, you know what I mean? Aw suke madoda singaqala ngiyaveza ke manje, let me turn my camera. Nanga nje umntomzana uvivile uyabona ivivile lapha inkunzi vive ngemibuzo na izohlabe yayo imibuzo nangapha yabona uvivile lapha uvivile lapha uRasta uyabona uRasta vive ngempela uyabona nathi inkunzi lapha ivivile uyabona yes nanga umadem ngapho usihlalo of a day uvivile uvule ngisho laptop yakhe uyabona kuzonyiwa nazi intokazi ngale zivivile nazo nathi inkunzana lapha yawulela uvivile kahle kahle nje ngizohlaselwa uma kukhona umbuzo othe angikhulume ngaliyonto ngangakhuluma ngento eshuwa wena ungablame mina oblame nampo vivo no vivo la woza ke lapho Mr so sengayisusa intambo ngizisa cameraman mangashuthekile ngendlela seniyoxola kobe akumina onenkinga kobe cameraman onenkinga kodwa ngathi nezulu ke manje sekuqala ukukhebezela manje phela kunjalo mawuthinta inkunzi hayi ningasondeza lokho ake nisondezeni lapha ilighting uze ngaphakathi ngoba nanti izulu lifuna ukukhemezela lapha namanje sokukhuluma ngento ejulile kwanyakaza izulu la qhamuka nemkhemezelo engekho kodwa yaba khona la nyakaza ukuze makuthiwa kuyanyakaza ke manje nyakaza izulu kwanyakaza izulu kweze mkhemezelo engekho yabo kwanyakaza izulu kweze mkhemezelo engekho uza nawo leyo mpahla ngoba ukuzinganethwa leyo mpahla leyo ephansi ukuzinganethwa ugesi nemvula kuhlangana yes
ayikhe ngiphaka ngathi namhlanje na ziyashisa indaba ngathi ziyashisa indaba ikhona yini khe ngiphaka kade ngibuza nje omunye izoletha ngazi khona umfundisi bani ofike waseva kwelinye isonto yabona waseva esontweni la kaShembe wasuka wathi useyovula ibranch yakhe ikhona yini into enjalo ukuthi useva ngapha aphinde athi useyovula ibranch yakhe but ibranch yakhe akayibizi ngoShembe kodwa usaseva kaShembe kuthiwa yini leyo nto ake kunazi impendulo zenkulumo ezithi azibe njalo ngokuhlukahlukana kwazo khumbuleke madoda ukuthi igama nguphaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile angiyona into yokudlala khumbuleke njengoba kushintshwa manje ukuma ngoba ngithema siqala nje lathi 1212 izulu njengoba kushintshwa leyo nto kushintsha into eziningi kushintsha into eziningi kushintsha izinto eziningi ke njengamanje sibekezelelane nje lapho nikhona sibekezelelane nje manje sigijima nayo impela ukuze makuthi ungavali la shivulile yes nazo ke right bathi konakele napha bayangena abantu lapha yana nangiya uzukisa bathi ubani uzukisa bulala uthi hey ngwele obhuqabhuqa imizi yabafoka uqonda ukuthi ngwele yes ngwela ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa yes yimi leyo umfokanzama madoda bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile wathinta ubhaka nikreni lapha all right woza ke Mr woza Mr ake siqale ke singene endabeni singene endabeni la check ukuthi yonke into imngendlela ke sibonge ayike mina ke Mr Qulu over to you sanibona nange uFrank Ngobesa uthi hayi uyinkosi yami le uthini thimba ngathi lingabuza imibuzo elijulile lalela la mfowethu leli thimba leli alikafihla libuza imibuzo nixabane nalo futhi over to you Mr Qulu yes bamba kanje ungathinti into eziningi lo muntu engithi akashuthe la isikunzi nje yesididi lo muntu hey right sekuright all right ke ikhona imibuzo madoda sengiyintroduceile phela izintokazi zami first lady asikhani manje ngisaba nisho madoda manje ngisaba zivala ulife imibuzo noma ingane ngalo futhi nibuza imibuzo yokudidizela ngibone la abantu abaningi abama celebrity bafike bathi bayathwasa baphakamisa indaba zamadlozi babuya bathi sebeyalahla idlozi sebekhetha uNkulunkulu sebeyalahla idlozi manje ngibuzile ngizoyiphendula lo manje ngangibuzanga ngiyeka kodwa angifuni mina into edlalela edlozini ngifuna into edlalela edlozini umuntu angaboqala uhambo bengabe ngazi uhambani mawungazi uhambani ungene ngoba kuthiwa kuyacetshwa edlozini kunempumelelo zizolunga izinto zakho baba idlozi awungeni ngoba uthanda ungena ngoba idlozi lakho lona lifuna ukuyibonakalisa amandlalo ngawe but uzoyichaza manje ngibuzile ukhona obuzayo phakamisisana nonake igama lakho nesibongo sifuna ukwazi ubani Mike igama uGcobani watuswa umbuzo wami umalunga nosiboniso DUMA lo ANC kube nenkulumo eqhamukile esikhathi kufanele kuphakanyiswe indebe le yamabhokobhoko phakathi kwakhe nomphathiswa lo uPremier wakwaZulu Natal uNomsadube yes umbuzo wami ulapho ke kuthenini ingabe ikhona yini iphuthe lenzakalile lapha njengoba lento seyiku social media kukhulunywa futhi ngayo very good question vele lezi zinto ngisho bona osiboniso bangagcina ngokubamba beyeka ngeke bayiphendule into ezijulile lezi baba empilweni baba yabona njengoba ziyanqumquma elections ama spirit ayavukelana ayalwa you understand so jwa kunje iANC noma iEFF noma iIFP kufuna babambane more than before ngoba akufanele ama opposition parties athola into bayongena ngoba kuvulekile uyabona mangabe kufika ngicatha usiboniso DUMA kule department ekuthiwa economic development and tourism ngicatha ukulowo mkhakha uyabona ke amabhokobhoko kade enza itho lento abeyenza itho not only in KZN to an entire South Africa. You understand? Itho
ubani umuntu okwi-tourism le KZN usiboniso Duma. Ubani umuntu oyipremier le KZN uNomusa Dube. Ngoba inhlangano ziyokompita nezinye inhlangano. Ubani umuntu owusihlalo we-ANC eKZN usiboniso Duma. Uyangizwa yini? For the benefit of umnyango wakho usiboniso kumele abe khona lapha stage. For the benefit of inhlangano yakhe usiboniso Duma kumele abe khona futhi stage. For the benefit of ubuholi bala kumele abe khona uPrima because number 1 le eKZN. Nyangezwa yini? Ubani umuntu oyiphela elingalungile kulesakho ngibuza ngayo. Yilo yababa lo inhlotshana lo introducer. Angani mbe uMC noma uyiSpeaker noma uprogram noma uyini kodwa umuntu obekumela blamewe yilo yababa. Ukhumbule amabhokobhoko awini indebe yomhlaba okusho ukuthi mengabe kwenziwa itho umhlaba wonke uyawabuka ukuthi amabhokobhoko acelebrate kanjani eSouth Africa. Uma ngabe se celebrate sekuthiwa saye hand over indebe kumele umuntu oMC asho ukuthi sisukumisa uPremier waKwaZulu Natal unkosikazi Nomusa Dube ukuze umuntu ose-UK umuntu ose-Japan azi ukuthi oh eKZN uPremier uNomusa Dube. Wenzani uMC uthi ngisukumisa uPremier akambizi negama uya ukubamba amandla akhe umuntu ose-Eastern Cape ongazi ubani iPremier yethu currently akasazanga ubani iPremier shuthi amandla omuntu wesifazane already asebambekile. Ngoba ungamenishinwa kwegama sikubiza ngesabotage thina. Isabotage nje lelo. Iyona into ekumele ukuthi yindaba uMC angalibizi igama lokuthi uPremier waKwaZulu Natal unkosikazi Nomusa Dube. Siletha yena stage mase siletha nebhokobhoko bese yaphinda ezorecognize umnyango walomuntu okuyena yena ophethe lo mnyango wenza lento. Ubani umuntu omnyango bese yasho ukuthi bese kuzoba no MEC womnyango umnomzane siboniso Duma. Angani uyangizwa yini ngoba umnyango wakhe lona uma ngabe sebengaphambili stage vele lapho kumele indebe iphakanyisweke manje. Indebe mayiphakanyiswa ayibekwa la ithiwe phezulu. Yangizwa ngithini mfethu ngokuthi uNomusa Dube mfushanyana ngeke akwazi ukufika phezulu kodwa ngoba ngenhlahla khona lo supporting character lana okubani economic development uyena ngenhlahla ucishana ingane nale nkunzi izothi mayisithi wole wonke umuntu athi wule ubezoshayeka uNomusa Dube kuthiwa usiboniso uthe sala wena ungezi kuzamina. Usiboniso urepresenta umnyango wakhe okuwona odila nento ezinetho. Itho yenziwe ngisho KZN kwasuka emhlanga kwayiwa komashu koPinetown koKloof kobanibani uyazovala itho igama lelonto inomnyango wakhona. Usiboniso ube right kodwa ngoba kubuye kube khona izimpi zepolitiki kapolitiki iyashintshwa into eright yenziwe ibe yintembi ukusevi inhloso ezithini. Mina ngokwami usiboniso Duma uright wena onyanya off fana ngifake nakusikisa. Yes my king uThabiso wakakhuphiso umbuzo enginawo ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini uthi usonta kodwa futhi uphinde ube isangoma or ube inyanga. Okay. Ukusonta ke baba kunamasonto ahlukahlukene. Khona uthi isonto leli kanti leli isonto liyikhathi vele ligqugquzela izangoma. Vele into yesonto leli isonto vele kufanele kube isangoma ukuze usonte la. Engathi mfana wami ngathi mawubuza umbuzo wakho ube specific ukuthi iliphi leli isonto ligwexayo.
Ngelo jabeni ukuthi nami ngelo jabeni. My king. Nanga mfana ukuzama manje. My king ngenza isibonelo uma ngisonta kaShembe ngiphinde futhi ngibe isangoma leyo nto ivumelekile yini noma into ekhona. Okay. Sengiyabuzwa yazi ngithandani ukungilalela nje. Mase ngithi ba specific wase wenza isibonelo ngoShembe. Uyabona ke ngenhlanhla wenza isibonelo ngesonto vele eligcwele izangoma vele khona. Ngangizwa ngithini? Ake sikhulume ngoShembe. Uyabona mawusonta kaShembe. Umgomo wakaShembe. Olotshwe emhlabeni walotshwe ezulwini awusetshenziswa umuthi. Awusetshenziswa ama congregant. Awusebenziswa ama leader. I-leader esebenzisa umuthi kaShembe iphekula lelo. Alizile ukuzokholwa la lizofeza inhloso. Ngoba uma uthi uyinyanga ngokwanele unamandla, abantu abathembele kuwena ukuthi unamandla. Funa uze wena nedlozi lakho noNkulunkulu wakho namandla akho. Bese abantu bethembela kuwena. Awukwazi ukuthi uthi abantu abazothatha izinto ezobasiza kuwena. Kodwa wena mawususenkingeni, into zakho azikwazi ukukusiza. Usizwa yini wena? Usizwa uShembe. Shothi by the way, uqonda ukuthi abantu abangezi kuwena abaye la usizakala khona wena. Abaye kupha abantu, abaye kaShembe. Ngoba nawe amandla akho wathatha kaShembe. Angazi ukuthi logic yabantu abazinyanga nabayizangoma kaShembe bayabona yini ukuthi bavezela abantu ngenye indlela ukuthi lento abayiphethe ayisebenzi ngendlela abathi sebenza ngayo, into esebenzayo uShembe. Okusho ukuthi baqonda ukutshela umuntu ukuthi yakaShembe. Ngenhlanhla ke zikhona izangoma ezikutshelayo zithi thathe lento yami kodwa hamba futhi uye kaShembe. Zenzani lezo? Zidayisa le product ngoba zenzela imali, azenzeli ukukusiza. Deep down ziyazi ukuthi uyosizakala kaShembe. Lento ifana nakuma business. Lento yokuthiwa khona umidlimene ukuthi ngikhulumana nawe wena bese ungikhulumela kuleya supplier noma kuloya muntu. Iyabheda vese lento yomidlimene because umidlimene ukhatha kulento engabe uyasave kuyona. Umidlimene shothi lo mbuzo ushoyo baba akufanele engabe umuntu okholwa kaShembe ngokweqiniso engabe usebenzisa umuthi. Fanele baba once wasebenzisa umuthi useyithukile inkolo ukuthi imigomo yayo akayilandeli. Usethukile futhi namandla akhe ukuthi akawathembi ubuyaxakeke bese iyabaleka. Wala ngifake. Thank you. Hayi phela bungafakeka ngomtshela. Ukhona umunye umbuzo? Yebo. Nikhuluma noZamambo. Ngike ngithi ngibuze lana ukuthi ngabe kukhona yini ukuthwala ngomfazi noma ukuthwala ngendoda? Ifuna siqale sicacise kuqala ukuthi yini ukuthwala. Ukuthwala lokhu abantu abasezingeni labo ukuthi umuntu ufuna amandla, ufuna imali, ufuna impumelelo. Yangizwa ngithini? Angenza noma yini ngoba into ayifunayo imali. Ake sikhulume ngendoda ke efuna ithwale ngonkosikazi wayo. Uma ngabe kuthiwa thwala ngonkosikazi wakho, ithi into kumele uqale ushade kuqala. Mase ushadile yini ezokwenzeka? Ngoba senishadile, isitifiketi somshado sesiyanihlanganisa. Into yakhe usu entitled wena entweni yakhe. Uma ngabe usungamthathela ngisho amapolice o2 million, mhlawumbe unama business, mhlawumbe unani, ngoba senishadile you are entitled. Uma ngabe yonke into seyivuthiwe ngoba vele ufuna imali wena ufuna eningi, yila kusuka khona indoda seyibulala umuntu wesifazane. Ayimbulaleli ukuthi ngokufa kwakhe ngeke uvele uyobulala iphara kuthi uzocema, ngeke uvele into engekho leyo ngoba vele iphara ukufa kwalo lizothatha gqitho kuphela. Kodwa into ezokucebisa ukuthi mayisefile lo muntu ubani ozobenefita. Even the investigations bengabe kushona umuntu wesifazane noma indoda iqala lapho ukuba ubani osemathubeni wokuthi ubezothola bengabe efa lo. Uma ukuthi bezothola unkosikazi uyaqala unkosikazi investigate weke manje abizwe for questioning. Mangabe kuyindoda ebizoceba iyabizwa indoda icheck. Okusho ukuthi makuthiwa thwala kusuke kuthiwa sondeza lo wakwakhe eduze
mublafe mushade benzela izinto akabe phezulu akabe namapolisi mayeshona bese kubenefita wena ngento ezophuma kuyena hayi lento eshiwa abantu ukuthi oh vele ukulela ingane yakini oh vele ukulala ungekuthole lutho ayikho kusokukhothela lokho ingakho kunabantu abasebenza ukuthi bakubhalise kumasingcwabisano kuma insurances ungazi sebekubhalisile ivuthiwe ipolisi sebe stress ukuthi bazokubulala kanjani siyibonile igabeke eziningi lezo zenzeke kumele umuntu othathela umuntu ipolisi engazi kumele parliament bayamende lonto ibe charge kumele ungamthathela umuntu ipolisi lingavumelelanga ukuthi mthathele ngoba mayisivuthiwe ama chances wokumbulala maningi kumele le ndaba le njengoba sikhona nje kumele parliament ilwelwe ibe khona ngoba ibaqedile abantu bebulalana amadoda adinga abafazi badinga amadoda ukuthwala lokho ukuthi mangabe sengithola into engiyifunayo isilungu into engiyifunayo ngizoyithola kanjani ikona kuthwala lokho hayi kodwa kunjengoba sanubonekeza abantu qhuqhu njengoba marigaju ulahle emobeni ubukhothela ukuphara ubulwane sawona kimbala igama ngumandla ngwakabhengu kunobhudi la uXolani weMojalav ubukeka engathi usenkingeni njengamanje mhlambe King Bhaka ngokubona kwakho nangamandla onawo ngabe ubhudi uXolani izinto zimbhedela ngoba khona le lahle khona okay ake silithinta ugama lokhu igama likaXolani Khumalo ngiyayingafuni ukuthinta lezi zinto ezisuke zisenkantolo noma kanjani ngoba investigations isuke isebenza ngendlela yabo kodwa ake ngiyithinte le uyabona ngoba iyawuthinta kakhulu umphakathi okusho singasho sithi akaXolani mfethu uwenza umsebenzi omuhle uXolani owokulwa nama drug dealers umsebenzi omuhle loyo hayi kancane kakhulu ngoba kunezingane ezalwayo as long as makusakhona ama distributors ama drugs ingane ezalwayo nezikhulayo uzogaxela ngoba lento ye drug once yangena indaba ama drug ayiphumi kalula enganeni so uXolani bengabelwa naleyonto uright la ngimthanda khona uXolani uthebelwa wangagcina ejaha lama drug dealers azingane emalokishini uyabona lawa vele abazobaqinela ube approacha even ama tycoon ade ama drugs ibhadi likaXolani libe khona ngenkathi bethothalisha abantu bedila nabo beba question bebuye baqinise isandla ukuze umuntu akhulume ibhadi lakhe lalibe khona ukuthi kushone umuntu ibhadi ke lelo ukufa nje komtshajana bafana khohle nje ngothatha ifoni khohle ifoni shiya kanjani khohle zamathaja lana khohle lamathaja nobuzamene mina uGabadiya ngithe ngibuzeni yindaba ungangibuzi le iPhone oshutha ngayo ibattery yakho izophela nini ngitshele mina iPhone le baba lena baba akuyona iAlcatel lena uphatha hlobo no vest ungafele ngithi ibhuzu uyathatha uphathe iPhone laptop iPhone lo kozane iPad iPhone phone ugijima nama-charger abafana ngeke anobuza ngithe question khohlana zama-charger kuzimalanga le baba isaka kulastela 3 hours yabo so ibhadi likaXolani libe sekuthenini kushone umuntu ehlelweni ekuyena oyipresident ayana uyabona ke South Africa Bhengu once akuvumelekile umuntu avela shone kakhulukazi ezandleni zakho ukuthi usemsebenzini onomsebenzi ngisho iphoyisa lisemsebenzini akufanele bulela umuntu ngisho umfazi ushade naye umlobole kuba washaya zonke inkomo afanele umbulala noma kuthiwa uassigniwe ukuthi hamba wenza umsebenzi umuntu akumele afe kubuya naye phila umuntu abhekane nengane yomthetho if it possible manje ibhadi likaXolani bathe bemthotha kanti besekwaziwa verse ukuthi ababuze kahle babekubuza kanti kuzoshona umuntu uma sekushona umuntu automatically as much as simthanda uXolani kodwa umuntu mayeseshiya umphefumulo baba istate samsana nomuntu oshonile ngisho ngashona iphaka istate samsana nomuntu oshonile baba yingakho mnganami ngisho ungabona iphara gqekeza imoto yakho lapha selifile iwind
awukwazi ukuhamba ufike ulibulala. Once wahamba wafika ulibulala iphara nakuba libonakala ukuthi iwindi lishonile, I mean lifile iwindi, kodwa awunalungelo lokulibulala. Uma usulibulalile usuthatha umthetho wawubeka ezandleni zakho, umbulali wena. Sekufuna ubhekane nesimo esenzekile. So manje uXolani ubhekene nesimo esenzekile. Khumbula lesimo esenzekile sicompromise kuphela. Sicompromise ngisho uhlela kulona imoja la. Imoja love ke yona, they must do something because amamoja life nabo kune challenge ababhekene nayo indlela yabo. They must account. uXolani naye must account. So noma inini bengabe unengcindezo nayo, kumele uthathe ibreak uzicabange kahle. Lesimo ngeke likwazi uhlelo luqhubeka lenzeke kube kuthiwa kodwa kushona umuntu. Ake kuhlonishwe ukuthi khona umuntu washiya, uyabo just nje isithunzi somuntu omnyama. Kuyothi masekudlulile kwaphela yonke into selingabuya kuhlelo liphinde liqhubeke ngoba ubese ngozini. Ubezothi bengabe ethi uyokwenza lento yabo kwenye indawo, afika abantu bethi hayi lo muntu uyabulala, bavele bahlabe ngenhlamvu bese kuthi lapho sekubekani, kubeka isiteshi, kubeka iSouth Africa, kubeka umphakathi engcupheni. In fact ukuthi abiswe kancane ukumprotector nokuthi umshikashika wokumsupport ukwazi ukwenzeka kahle naye engekho elambini. Uyayithanda ngisho? Uyaquliseka? Thank you so much. Khona umunye umbuzo la kudade emva kwakho. Ushiya igama bese uyabuza. Igama lami ngophilile mina kwangubani. Kunalento engixakayo mina lento yedlozi. Mina mangase ungichazele kenge indaba yedlozi. Abanye abantu bangena edlozi into engafuni ngoba idlozi libaphoqa ukuthi beyenze izinto ezithile. Kodwa umuntu ehambe esontweni ngelinye ilanga, mefika umfundisi efike eshumayele akhulume ngedlozi. Umuntu mesebuya esontweni athini sekhetha uJesu, abuya akhiphe zonke izinto ayifake emlilweni. Lenze njani ke idlozi ngalowo muntu onjalo? Good question. Buya kumina mfana wami. Lento iyohlale ine confusion. Khona ukhuluma ngedlozi labani iqala la. Ukhuluma ngedlozi lakho noma ukhuluma ngedlozi lenyango yekulokhu kuyona. Ngoba phela abantu abawuthulo. Wena unedlozi lakho, ugobezo yakuyena unedlozi lakhe. Ushaka bani idlozi? Mina ngikhuluma ngalabantu ekuthiwa umuntu into zakhe ivalekile. Ayisekho into yakhe elungayo. Ngenxa yani yokuthi izinto ivalwa yidlozi, uyabo. Kuze kumphoqeke manje. Uzwile umbuzo wami? Amukele idlozi. Uzwile umbuzo wami? Ngithi ukhuluma ngedlozi labani? Ngedlozi lami. Lakho. Alright. Buya kumina mfana seqedile. Uyabona ke mawukhuluma ngedlozi lakho, ukhuluma ngabantu bakini abangasekho. Uyangizwa ngithini? Abantu bakini abangasekho wena njengengane yabo abafuni nawo. Uma bekubona abantu bakini ukuthi khona la ugeja khona, banelungelo ukufika kuwena ngamaphupho, bafike bakhulume kuwena. Mabekubona ukuthi wenza wrong, banelungelo ukufika baguide ngamaphupho nangebonakaliso. Abantu bakini kumele bakhulume kuwena. Imistake eyenziwa abantu kuthi umuntu kufika umuntu wakubo amtshele ephuphweni aveze isibonakaliso bese yasuka umuntu aye kuphi, aye kwinyanga ekade igekho ngenkathi kufika iphupho, ayothi inyanga ngicela ungisize ngedlozi lami. Question ithi inyanga ilazelaphi idlozi lakho? Impendulo ithi cha naye yazi kodwa yenzani yona, iyayiphantela iyasebenza. You understand? Idlozi lakho kumele likhulume kuwena, likunike guideline. Mangabe uphupha uyongena emanzini, liyakukhombisa ukuthi izinto zakho zizonqotshwa kodwa zijwayela amanzi. Mangabe uphupha undiza, liyakutshela ukuthi nakuba zikhona izinkinga kodwa khululeka, wena keep on focusing la ufuna ukuya khona. Mayifika inkinga sizokuhambisa phezulu. Mangabe uphupha uphupha ujakho ezinja, bayakukhombisa ukuthi kunezime zemimoya zezilwane ezikulandelayo. Idlozi, umuntu uthwasiswa idlozi lakhe. Yabo, lezi zinto ezigcwele la usoku interview, wena usuyasaba ngazo, usubenzani, usugqoka into ende manje uyayifihla. We understand? Shothi lezi zinto zikwenza ungabi comfortable. Njengoba zikwenza ungabi comfortable, isign yokuthi idlozi lakho alifuni lezi ngoba amadlozi abantu agudi mayizosebenza emfihlakalweni. Ngoba idlozi lakho luwena, even ne-DNA yakho iyabantu bakini abangasekho abakuzala iDNA yakho. Shothi wena nedlozi lakho
you are like this. Kodwa beke wasuka waya kumuntu wathi umuntu akabe ngaphezulu kwakho kube umuntu manje ozokhuluma nedlozi lakho on your behalf usunikele ngani lapho ngamandla edlozi lakho futhi wena usuyoba ipuppet yalo muntu lomungasafuni uyothi bethi vuka ngo3 uyogeza izinja futhi uvuka uyigeza bethi khumula icathulo hamba ngenyawo futhi ushiye phansi icathulo bethi thatha intambo eyelo uyifaka kanje uyabona ubeka kanti lemqaleni akungeni ifindo ngoba kuyafikwa la angeni ifindo ufika umuntu ubopha intambo kushubile then idlozi lakho tshelwa yilona mangabe idlozi lakho sifuna imbuzi hamba uyenza imbuzi ifunwa idlozi lakho ngeke liqambele amanga manje idlozi lakho vuka uhambe uye endaweni ethile uyokha isihlahla esithile lalela lona uvuka uyosibheka uzosifika ulayelwa yilona ukuthi kusizakale wena. Okay, khona umunye umbuzo? Yebo King, uGcobani ngakadusa ngiyabuya futhi. Umbuzo wami wesibini umalunga umalunga no sisi lo osebenza ukhosini uwakabiyela uZimdola. Unento ayikhuluma eradweni. Wonke umuntu ke mayithola ichance yokukhuluma especially abasakazi uyakhuluma nje. Kusho ukuthi ukhulume kwanga hlakahle ku minister ubaba ucele mayikhuluma ngamaphoyisa lawe NIU ukuthi kunamaphoyisa kunephoyisa elizela ladutshula emva kokuba enze inkulumo manje le yanto isikwe esinye stage manje ngendlela ehambe ngayo ingabe uZimdola wenze iphutha elikhulu kangako mayenza comment noma umbuzo wami uzothi mhlambe ubaba ucele uthathe ngonyawo la ka left Kusekuzwile. yeah okay Uyabona ke mfana asibeni honest khona ezinye izinto engafanele sizele ngokusa ifuna sibe honest. yeah Uyabona mangabe kunabantu generally nje kuthiwa bafike kini bazokuhlasela ngisho kunengane encane ikhula inaleyo enga uyabona ikhule neenga ikhone enga enye ingane ngempela igcina ilahla ngisho ifocus into ezoyisiza ifuna ukuphindiselela abantu abahlasela mhlawumbe babona ama movie you understand so uZimdola kunegameko ezenzekile empilweni yakhe zamphatha kabi zase ziyahlala kodwa uyabona akekho right fana nobuhlukunyezwe indoda kakhulu nobuhlukunyezwe intombazana ugcina ngisho intombazana oyitholayo engengahlukumezile wena usuyalwa nje you understand nobuhlukunyezwe indoda usuthi uzama ukumove on uthole right indoda ngoba yahlukumeza indoda usuyalwa so uZimdola akekho right ngesimo esenzeka kuwo ibhadi likaZimdola ungabi right kwakhe wasekukhuluma kwiplatform errong yabona enesibili ibhadi abhekene nayo kanti abantu abathintekayo uyabona abantu abahlonishwa futhi abakhulu empilweni uyabheka ukuthi udila nobani ngasikhathi sini yazi into engishoyo wasekhuluma wathinta abantu abangavele balali yena yukuyazi abantu beyibuka kanje yena yu ayilali ivuke kuthiwa isiya lapha yana indawo nendawo ino SAPS wakuleyo ndawo leyo ama cases nani attendwa ilo SAPS wana kodwa lo SAPS mawusosend i-report ukuthi sinenkinga la khona igebeke eziyingozi kanje sayisendela unational then from national sisiyalandela kuyatholakala hayi ngempela bayingozi labantu sekudedelwa ke into efana ne-NIU ayona lento abantu abayicabangayo ukuthi uzobona abantu NIU la sebezobulala cha sihambi kanjalo uyabona into ekhishwayo makuthiwa sekukhona into engasalawuleki ngoba eSouth Africa kufanele kube khona indawo nabantu ekuthiwa bayasatshwa abalawuleki ingena lapho idila nama cases akanjalo ilokuzi iNIU nokuthi uma ngabe usukhulumile wayikhiphi enga ifuna bawuthi uyaxolisa funa uxolisa sikubona ukuthi ngempela usinsiye kulento othi uyaxolisa ungathi uyaxolisa kodwa ngathi kulokubhuqa ngathi kunosarcastic phakathi ngathi kunjeyana you understand into engishoyo mina kulesimo ngiyazwelana noZimdola ekuthubani yangokwami ngabe ngithi abaphume kulento ye social media okwamanje
hayi yena kuphela yena nefamily yakhe ngoba ifamily abantu abadala dadlala kubalekile ukuthi bangagcini bengena ezintweni ezinesiphithiphithi futhi ezithinta amaphoyisa kanti thina so King Bhaka siyazi ukuthi amaphoyisa ayahlonishwa nokuthi masukhulumile kunalabantu abaqhamuka baba ama-commentator emaceleni bayahlohlana labo bantu ifuna kubagadi ngoba khona umuntu ozothi futhi iphoyisa kodwa deep down wazi kahle ukuthi yena uyalisaba what futhi iphoyisa uyazi currently alibhekene naye kodwa maselibhekene nawe hayi kusangokunye gcwala ngakufakela Italian kusangokunye so manje kunabantu abaqhamuka bethi wenze kahle unje cha ifuna umqondo womuntu ujule ukuthi lesimo abhekene naso sidala noma sikhulu kangakanani kunayo umuntu mase kuba khona ne friendly advice ukuthi okwamanje stay away from ifoni because into lento ngisho ngaqhamuka ukuhleke uthi hey kuzothiwa niyambona uyatshakadula kanti mina ngiyayazi lento kuthiwa makuthiwa umuntu ulimele ngiyayi understand futhi ngiyayi understand leyamaphoyisa ukuthi mase kuthiwe kunesimo esikanje kunomuntu ongalawuleki kunezimo sengikhuluma nje general igebengu ziyakwazi kade igebengu bengabe sezibanjiwe washo ngeke uzizwe sabe zikhuluma ngoba ezinye isuke zazi ukuthi azithule ukuze zingalandeleki kwamanye ama case ezisasindile kuona angani uyangizwa yini ngoba khona ukuthi mfethu kube khona isimo sindekusona okwamanje sinyatheleke nje ngenhlanhla yedlozi lakho kodwa mawusuphumela obala sekuthiwa akasibheke kahle ubani lo muntu kuvele ukuthi nyanto yingakho ukuzizwa igebengu zami zithi hayi amaphoyisa futhi nani igebengu zangempela ngoba ziyazi ukuthi beke zalandela khona into ezovundululeka ungeza umuntu yakhuluma la athi futhi iphoyisa nani okwazi akasona isigebengu sangempela ngoba sangempela isigebengu siyavundulula ziyathula engapheli igebengu twaya kufakela ndoda ziyathula zibaba uthi ayijampile ke manje isiqwashisana emadoda lalelo baba bayanquba manje asidale sibheke uyayishayisana wala ke Italian my king sawuyena Thabiso akaphuphiso omunye umbuzo enginawo king ngicela ukubuza ukuthi Uthombe phezulu mawunya ungakhophisa la iyaqhubeka ikhofi la ukhohlo la wonke into zama uqala wena uvasana uzima umthozi bamuva qaqisa lapha phansi ya nganetha ngemuva sobona kuhlala isile umlili Live ngo live yonke into oyenzayo ayina inkinga ukuvela you understand ulive ungabona abantu beba serious ku love futhi akawona ulive acting yonke ulive nje uba real awukwazi nje ukuthi ngoba nakho ubukade ume lapha by the pool iyayihlaba khona bekuzimala manje khuluma indlondlo manje baba ayikwazi izulu unganyakazi abantu kade be send ama questions bethi akukhulumi alikwazi unganyakazi izulu nali liyana manje sithethe nayi ukhambe udlala inyolo Osgujana khona umunye umbuzo khona ngizwe nje lingasaba yebo king kusawuThabiso akaphuphiso my king engicela ukukubuza ukuthi kunalento esihlezi sizwa yes kunale nkulumo esihlezi sizwa ukuthi uthola ukuthi kunomfowethu noma ngudade wethu ocebile la ekhaya so thina nabanye uthola izinto zikakasihambeli kahle bese kuba ukuthi kuthiwe uthwebule idlozi cela ukubuza lapho king ukuthi ikhona yini into enjalo ukuthwetshulwa kwedlozi ukuthi angazi abantu ezinye izinto zobafundisa kanjani ngoba abantu makukhulunywa ngokuthwebula bavele bacabanga imikhuba uyabona umuzi nomuzi unedlozi la khona uyabona bengabe idlozi kujabulile ulibona kanjani idlozi kujabulile ubona ngabantu abahlala kulendlu noma kulomuzi uma bejabulile nedlozi lala lijabulile ngoba injabulo yabantu injabulo yedaba zalikhaya ngisho uNkulunkulu bengabe kujatsholiwe uyakusupporta wena ojabulisayo yingakho kuqala ukuthi mawubona umuntu omdala umphathise noma umuphi imali umjabulise beke wathi nje mntanami ukukhule inkosi ikubusise awubusiswa uye
ubusiswa idlozi lakhe nelabazukulu bakhe ngoba ubusizile umuntu omdala. Uyabona ke ukuthwebula uma ngabe lekhaya kuwena ozophatha mhlawumbe makuphela unyaka uyahlaba kuzumphakathi kuzimndeni izojabula idla inyama kujatshule kusini ingoma nanani uzozithola izibusiso ngoba ujabulisa umphakathi ujabulisa umndenwane ekhaya sekuyaziwa ukuthi mangabe kuphela unyaka noma kuphela u6 months kunenyama esoyidla seliyazi nedlozi hayi asimniki imali lo ngoba vele khona into azosipha yona. Lokho kujabulisa abantu uyaba nokubapha imali abantu uyabaheha ukuthi ababelivele kuwena. Kusho ukuthi uheha ngisho idalwa zabo ukuthi azibone ukuthi uwena okhathalela izingane zabo uzobe usuyabusisana ngokuthi ngenkathi bekusupport abaphilayo nedlozi lizokusupport lapho uthwebula idlozi kuthiwe ukubona ama politicians noma osomabhizinisi bethi sake okwakha idlu yalo umuntu odilekene kusuke kuthothula idlozi lalapho idlozi lomphakathi idlozi lomuntu osupportayo beke wathi wena wow siyabonga bo ngendlu eliyakhile idlozi lakho selilowo muntu owenzile seliyamsupporta okusho ukuthi lo muntu owenzile ulithwebulile idlozi labantu abajabulile nababukayo nabasupportayo ngoba wenzeni wenze into ejabulisa umndeni nejabulisa izwe. Uyabona bengabe uyolobona usuke uba uyolobona usuke uyothwebula idlozi lakamakoti ukuthi njengoba umthatha umakoti eza ngapha nedalwa zakubo azimsupport bengabeza zize naye bengabe umakoti lethi umbondo uzothwebula idalwa zangapha ukuthi idaza ngapha asibabona abantu bangale ukuthi nabo babantu baneqiniso asibasupport. Ingakho lento okuganiselana iba exchange uthwebula ngale umakoti uthwebula elangapha lize kuyena. Yingakho Thabiso uma ngabe ukwazi ukujabulisa unkosikazi wakho endlini uhleli naye kujabula yena kujabula idlozi lakhe kujabule ngishabantu abangazwani nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Kodwa mawuzokhalisa umkakho ukhalisa yena ukhalisa idlozi lakhe ukhalisa ngisho izingane ezizelwe. Uyabona ke bezokhala unkosikazi ngoba njengoba enekhaya idlozi lakho sehlile kuyena angazi abantu badidaphi lodwa. Idlozi lakho ndoda sehlela inkosikazi ngoba uyena ophekayo uyena owashayo iyona oshanelayo liyasuka idlozi lento enamandla hlale kunkosikazi limbize ngoma. Okusho ukuthi wena ndoda unelungelo ukubonisana unkosikazi wakho hayi ngokubonisana naye ubonisana nedlozi lakho ehleli kuyena. Uyabona amanixabana nila phakathi lizokushaya idlozi lakhe lakho elikuyena uzoba nenkinga kodwa manixabana ahambe uzohamba nedlozi lakhe ke ngelivuma idlozi lakho ukuphindela emzini womuntu liyaza khona kwakhona mayehamba ibhadi lakhe bezohlala ibhadi lakho wena umsukelayo kodwa bezohamba ahambe nezingane yaqala ke indawo usehamba nedlozi lakho ke futhi useyalithwebula ngoba idalwa zalekhaya zizohamba ilandela izingane zithini zithi ziyogada abazukulu kanti seliyahamba idlozi seliyohlala ekhweni. Yingakho uzothi esekhwena fone imali yengane imali yokudla kwesinye isikhathi akayifuna imali yokudla egonwe enye indoda. Uyabona mhlambe kade bezire elawde umbhedo uyabona abothe ayisebenzi lento ngathi ngene kulopholo awuthi ngithinte lenyoni yami awuyifakile imali ukhipha stress okuhlaka udaka kwale nyoni usikhiphela kulona uyabona umbhedo lento ade phumela yona kuwena useyabotha isipani qala ngakufakela. Yabo into yokuthwebula into enjalo engathi wenzela umuntu into enhle you athwebulike. Uyabona nje siyakuma elections ama political parties azongena door to door ahambe ethwebula amadlozi abantu ukuthi abaphilayo abavotele bona. Mangabuye kamuntu nje door to door usuke uyothwebula amadlozi alapho ukuthi awahambe nalo yonhlangano othi akiye kuyona. Ingakho beke wafika door to door bathi abantu hayi asifunda indaba yakho wena uphikwa ibona uphikwa namadlozi zabo. Cela ngakufakela. Nangu omunye umbuzo my king. Uma ngiya kumuntu oyisangoma noma oyinyanga athi uyangisiza mhlambe bese enginika intambo noma anginike le bhandi athi hayi lana uzovikeleka ngayo yonke indlela ezithini ngaba into ekhona yini my king noma kusuke kuumhlobiso? No
ufuna uqala ubheke yena ukuthi unazo nizitha nokuthi uyasaba yini. Imvamisa labantu abathi bayaqinisana akumagwala izinja. Akumagwala bayasaba. So uma ngabe ethi ukunika into basopa ngoba ngenzeka ukuthi ukunika into for the sake ukuthi ufuna imali kuwena akafuni ukukusiza kuwena. Ngoba ukuvika idlozi lakhe into evika wa. Idlozi lakhe into ekumele ilwele kubantu ukuthi abantu abangadubwa amadlozi abo ngamaphutho wenzayo. Ngoba unokufika lentamo uthaqaqana izinto kodwa wena uzibophile. And mawubopha inyama yakho, inyama umhlaba, iflesh umhlaba, shothi uboshiwe emhlabeni. Okuboshwe emhlabeni kuboshiwe ezulwini. Umuntu mayiqaqa akakufica unefindo athi asiqaqa amafindo because imimoya ebophanayo iyacapitalize ngokuthi udani. Kufana nemimoya bafuna ukugiqa nemoto. Iyacapitalize ukuthi udakiwe. Once wadakwa izo accelerate lokudakwa wakho ukuthi akube sezingeni eliphezulu kube wes ukuthi ugiqa imoto. Usetshenziswa la untekenteke ngakhona. Uma ngabe kuthiwa uyoqaqwa sazoba nayo nje inkonzo yokuqaqa enye insebenze leyo esiyoyenza nabantu abanomakhandakhanda la kuphathwa khona okhiye. Uma kuyoqaqwa kuyiwe emanzini kuphathwa okhiye. Mawususemanzini bese beyavulwa okhiye. Uma sebevuliwe bese bephonswa khona lapha emanzini la ngasozo omunye umuntu wabathola wavala. Uphonswa wakuvula uphonse novuliwe akekho umuntu ophinda kuvale ngoba usuqaqile wavula. Kodwa mawungaye emanzini uthi uyavula kodwa ubuvala ukhiye ulokha bese ulahla ukhiye okuvula ulahle lokhiye osuvaliwe uyaqaqa noma uyazibopha lapha uyazilokha nentambo ngomjalo. Ukhumbule umuntu ubhekene nempi khona idlozi lakhe lamba nawe khona nesilwane esilwa nedlozi lakho. Idlozi lakho lithi phumelela lithi isilwane sithi fokofo ngokuze uphumelele wena. Uma ngabe uya kumuntu idlozi lifuna usizakale kodwa lizazi ukuthi linamandla nalo. Kanti isilwane sifunani? Sifuna umuntu ozokwenza izinto zakho zibe wesi. Sehambe phambili isilwane sivele singene kumuntu athi umuntu ukukhuluma idlozi lakho kanti ukukhuluma isilwane vele silwa nawe. Yayenza into engishoyo uyakubopha kanti yena lokubophayo usengenwe isilwane. Njengoba ekubopha usenza umsebenzi walento ekade ifuna uboshwe ingazi ukubopha kanjani. Ingakho ezinye izilwane zisebenzisa wena ukuthi uyihlilele ufe. Ezinye zisebenzisa umuntu akukhombe isibhamu athi ngene entambweni ungene bese uyashona nale emhlabeni ke. Khona abantu abashanda yakusiza wake wayithenga into online uthi uthenga iquantum online kuthiwe faka imali uyifaka imali uthi quantum lab ihambile imali alikho iquantum akhona uthi ngiyakutshela yindaba udayiswa umoya okuwena kodwa olwa nawe versus idlozi lakho. Umuntu uthole kanzima idlozi lakhe abaspiritualwa nedlozi. Ngiyabonga mayiking. Ingakho kunosgujana abangaka ekade belwe nabantu bebelwenani nabantu bebesetshenziswa zinkinga zabantu ukuthi kwenzekeni babopheke. Ingakho kufike umuntu efuna usizo lokuthi ngifuna sizwane nomuntu wami uye enyangeni. Mayifika inyanga ibahlukanise mongo ivele izoshela umuntu wakho. Nizele ungathembani infertility la. Kodwa inyanga ivele ifike yona iqhubeke lapho. Either way nabesilisa sikhona izakwazi izinyanga ezibalala. Nabesifazana khona amakhehla afaka amaqhosha ngaphambili abalala. Ngiyabonga mayiking. Thank you so much. Sacela ukubuza King. Yeah. Sike sabona la partner sonto Commander in Chief Mr Julius Malema ethanda impela ukulwa mayelana namabhokobhoko. Khala ngesikhathi sobandlululo nani. Mhlambe ngabe iking yona ingakubona kanjani lokho? Cha asilungise la. Akabi namabhokobhoko. Uyawasupporta and uyakucelebrate ukuwina kamabhokobhoko. Into akhale ngayo esewinile amabhokobhoko ukhale ngegama lethi bhoke wathi likhumbuza ubandlululo. Waphindwa khala ngejezi ukuthi ashintshwe ijezi kube nejezi elizokhombisa ukuthi abantu abamnyama basemandleni. Mina ke
Ngindoda amaqiniso ke mina ngikhuluma kona wonke ama level kwathi level 7. You understand? Uma lemi inkunzi ngiyamazi ngendlela yakhe. Normally bayekhuluma ngivamisa ukuhambisana naye. Kodwa kulukho angihambisani. Hayi ngoba ngithanda amabhunu ngiyoniphatha ngithanda inyoni mina. Kodwa ngithanda iqiniso. Uyabona konke kuthiwa ama spirits lemhlabeni. Uyabona amabhunu anama spirits awo anamandla. Uyabona belungu ama spirits abo anamandla. Amandiya amakhaladi abantu bonke labantu banama spirits anamandla. Kodwa ngoba epower ipower isahleli kwabamhlophe. Uyabona uma kune sport esisakwazi ukujatshulelwa yiwona wonke ama spirits isho isupport yonto kumabhokobhoko. Ingakho ekwazi ukuwina ngoba wonke imimoya iba ngazwilile ukuthi awawina amabhokobhoko. Kodwa uyabona mangasuka igama ethi bhoke kushintshwe ijezi sebeyaqala abamhlophe sebefuna ukuthi awahlulwe amabhokobhoko khona kuzobonakala ayikho indaba abantu abamnyama. Uyalizwa ngithini? Buka nje ukuthi sinenkinga sadani nje ukungena ukuwini World Cup ebholeni ekuthiwa yibafana bafana. Kodwa angisakhumbuli mina yawina nini World Cup afuqa mamanga. Angikhumbuli mina to be honest angikhumbuli mina. Kodwa bayona yonke into esifunayo. Ijezi yenethu linethe ithe liyashintshwa igama bafana kodwa iWorld Cup igcinelile ukuwina. Uyazi why ingawini? Ingoba kunama spirits angayisupport. Ukubone lama English man soccer like team. Uyabona wina kanjani? Uyazi ngoba indaba ama spirits asuke ndawonye aleyo team eyodlala kuleyo country. Thina kuthi kuthiwa bafana betha belungu fuck this thing. Thina abelungu bazi babalekela kwi-rugby basupporta yona. Bathi hayi sama ne-rugby thina fuck the soccer. Into abantu abamnyama sebeyithathile. Uma ngasekwenzeka imistake thiwe siyalwa sithi akukhishwe ubhoke akukhishwe ijezi abelungu bayahamba nedalwa zabo. Sekusala idalwa zethu zabantu abamnyama sesodabana sake futhi njengoba bafana ngoba sesisele sodwa. Kanti i-rugby iyona esakwazi ukuhlanganisa ama spirit wonke. Leyanto ayingoniwa ngepolitiki. Ngiyazi vele ipolitiki ukuthi kuyadlalwa, uyamaka, uyaphasa, uyabagcwalisela, ufuna yabona i-rugby ake isuka ipolitiki, ake celebrate ukuwina sithandazela ukuphinde siwine futhi ngelinye ilanga. Ayisuka ipolitiki. La ngisikisi. Mawushisela uvuli lapha. So icapha kuvula ngapha nangapha. Igama kuphaka isibongo wanzamba bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udawe yini. Ingcwele ephuqa imizi abafokazana ngothe lodwa likamentshise. Thuluza ngahambi nalo. Sesiyavala manje iphelile imibuzo. Mayisiphelile nisho manje. Osalayo okay. Yeah. Sokuyicala nje ke manje elithethwa mihla nezolo lelika senzo. Liyaqhubeka kunganamhlanje. Yaqhubeka siyabuka kuma TV ko YouTube ko bani abantu sebeke bathi ukukhuluma ke futhi lapha manje ngoba iJaJi leli kuze kwashintsha iJaJi ngoba iJaJi elisha leli likhona kakhuluma ngalo iJaJi ukuthi malibuza imibuzo kungazi ukuthi lichemile ingabe lokho ngokweJaJi kuyiqiniso yini ukuthi lichema ne-state. Uyabona ke lento ingaphendulwa kahle umuntu owenzilo. Uyabona lento yokuthi uthi bengabe ubuza uthi nokuimitate kancane uthi ukusabisa kancane. Isemthethweni yakhe. Even nommeli mawuzodila naye uyakubuza imibuzo ezokudidisa nje. So iJaJi lapha yakumele libe phakathi lendawo. Yabo between kwabameli council nelokhuzana ne-state, you understand? So le case angathi iJaJi le case ayichemile le case yini ngithi ayichemile. Uyabona ukuthi ayichemile yayizosuswa ku TV bengayiboni abantu. Uyabona njoba i-TV iphinde downloadeke nakuma social network wonke ibukwa abantu abaSydney ngezinga eliphezulu kakhulu. Uma ngabe iJaJi lizochema lona ngendlela yani bakhona abantu abazokhomenta amaJaJi ngisho phesha kwelwandle no president they are following this case. Lela JaJi lisebenzisa umthetho bese lenzani base lona
libadidisa ngokuba ilokhuzana intimidator liba intimidate here and there khona lizohlala lona lihlonishwa isijaji awucabange makuyijaji lokuthi fanele asile bameli futhi yabona inkunzi engene ethi umgomezulu kube umshololo kube nama-gentleman inkunzi lesiyana manje ijaji libathi kanje yingakho noma nawe uney'ngane ubuye ey'nganeni zakho uthi ha usibotha ubaba lo naye wenzela isigqi futhi uyabona phela yiphathula lela jaji liyabotha yikho le liyathi le into engekho le likubona into engekho le nalo liyabona kodwa alikwazi ukubona mhlanje lithi kusasa yikho leyo ngathi laselokishini noma ilamathayiba lawayana elayithele liletha kakhulu la time leyithatha olalela baba into elane leli into elane kodwa ngokuchema baba ngeke lisho into engekho la lingake uthi kodwa wa likubheka ukuthi wazi kangakanani base wazi futhi lithi okay layithini nokuthi ake uyibuke nje lento kabanoyi laba bameli bonke basile cabanga nje lapha kwi-state khona yena bonke lento idudula o-accuse yena funela kemile ngoba uyena phela onidown ngapha kwi-state hayi adiqhamile kodwa mzolo ngathiwa liyakhishwa ku-TV kobe sefuna ukoganga ngaleni bangabe siselana nje baba hayi khohlwa ngoba bangathiwa lenza urongi bazolokhuza bazophinda nje le lokhuzana kuthiwe kuya-aphilwa bese kufakwe elinye ngiyaphendula kakhulu kodwa nawo okunye okungane okusalayo akusakho based kwi-case le lo mangizayofakaza noma enkantolo ufike kuthiwe angibeka isandla phezu yabo kusuke kukuhlonipha nje uNkulunkulu yabo ukuhlonipha uNkulunkulu kodwa iBhayibheli lasenkantolo kahle kahle yilomqingo lo onama previous cases ukuthi awinwa kanjani kwakutheni ngamuphi unyaka kwakubani ilona iBhayibheli lenkantolo lelo kodwa for ukuhlonipha uNkulunkulu ngoba sonke singaphansi kukaNkulunkulu emhlabeni ingakho ubona iBhayibheli kodwa bangabe sekuqulwa ngeke lokuthiwa uMaria wenza njena ku chapter bani ayisebenzi lonto ayisebenzi lonto lapha ayisebenzi yini ezosebenza ukuthi uFervude wathe phambi kwenkantolo kwakune argument ethi kanje isinqubo esaphuma yilesi futhi iBhayibheli elikhothwa inkantolo yilo yamqingo loyana wale yabhukile ngikhohle igama lale yancwadi bazongikubuza bazi kahle uyabona ilona iBhayibheli lenkantolo ingakho noma ulokhuzana ufunga lapha yana ufunga kumele ufunga ukuthi uzothembeka uzokhuluma iqiniso nani ngoba ukhuluma amanga lomqingo lo kuzokhothwa kuwona ukuthi amanga into ayishoyo ngoba lento owayikhuluma yakuyenzeka nangonyaka othile kanje iBhayibheli lenkantolo lelo ingaka ngithi kubalekile abantu lento eBhayibheli bayi understand deep into yeBhayibheli ligude nje ngoba li embrace uNkulunkulu wana kodwa when it comes to real life indawo nendawo inomqingo wakhona ngiyabonga nomqingo wakhona ngisho nje kwakho kumele ube nomqingo yokuthi lekhaya isystem yalekhaya kuphilwa kanje lekhaya system yalekhaya indawo nendawo nje kumele ibe nayo isystem yakhona nomqingo wakhona thank you so much nisho madoda bengabe senikhathele asasivaleni ya my king yes ngicela ukubuza ukuthi uma ekhaya siphilelana kumnani uma sekungena uSathane yiphi indlela ekubonakala ngayo mase ngena umoya omubi ozoshintsha ekhaya alright angazi abantu lento ke bangayi-understanda kanjani ngale ndlela efuyichaza ngayo ake ngithi wena nonkosikazi wakho uyabona bengabe nijabulile ama-spirit lawa afuna ukuthi nicabane khona ezokwazi ukulala nomkakho awajabuli bengabe nizwene azokwenze njani even itha zenu mawuzwana nomkakho azijabuli wena into ezokwenzeka ubuntekenteke bakho buzoba sekuthenini upartner wakho ohleli naye untekenteke kangakanani uma kungeneka kumfazi wakho kuzophela ngawe emhleni endlini uzobona ngani uyabona manje uhleli nomama uhleli nawe beke waqala umama washintsha ebusweni noma wagula wathi ngiyagula namhlanje azi ukuthi mayesegula khona uSathane osungena njengoba ungena kuyena umgulisa
indlela ongena ngayo ungena rough kodwa ufuna ukuhlala ukuze anishaye phansi omunye avele abe nolaka kakhulu uthi ambheke nkosikazi wakho akuseyena lo kade ngixoxa naye izolo kade lehlane enyuke emoli nimbambeleke ngalo akasafuna ukuzwa manje uyakhuluma yaye usengenwe umoya ongalungile lo moya ke uzobhubhisa la ekhaya ifuna leyo ndaba leyo nilungise before it's too late ngoba ngeke nangawunaka naxabana nayigoqa nathi hayi sekulungile kanti uma uhleli zizofa imoto zizogula izingane kuzophela imali yonke into ayikho into elwa ingazange ibonakalise umuzi nomuzi iba khona isign yokuthi nange ngena usathana bese beshaya indiva omunye umuntu kusuke ngeyona usathana wena ndoda usukubenza isilima kakhulu lo mfazi kanti unedlozi elistrong ziyabona idelo zakhe mase ziyashintsha seziyalwa mase zilwa ubona ngani kushintsha yena beke walwa sekulwa idalwa zakhe versus wena nawe mawusulwa sekule idalwa zakho thulo mfazi futhi idalwa zenu asayenzi into ebelifuna yokuphuma zozala imali zozama imali zenzani manje seyilibele ukulwa zikhathwa ubani zikhathwa yikulina kongathembeki to each other unento benga ndoda koma lo fubusi unento benga iyodwa manje oh ntombe yodwa uzokhomba mina uzokhomba kanjani kulo unento yodwa ama chances zokuba neki ngenkulu mancane so kunentombe eningi ngaba nenkinga eningi hawile nje nayo ifuna ukuthi kube yiyona ile ifuna kube yiyona ungqo wakho unomona ngawe ungqo wakho ubopha inhliziyo yokuthi uya kulezi zinto zakhe uyabona ilezi zinto zibopha inhliziyo zifuna ukugcina uyiwini lilobonile nawe isiphithiphithi lodwa isiphithiphithi ba fake isiphithiphithi ushawe endlini ushawe ngaphandle ushawe endlini uzobaleke lapha ubungozi bokulala nabantu abahlukahlukene ukulala nabantu abahlukahlukene kuyingozi enkulu ngoba umuntu bengabe uzothandana naye akakutshela iqiniso uyalala nomuntu kanti wazi kahle khona ihamba iswini kuyena ibuye imdonse ngoba ushelile akakutshele lento ukuthi ayibo khona into engilala nayo omunye ulala nesilwane every day ngoba uyashela ngeke ukuthi ushela athi awuqole bhuti ngilala nesilwane zonke izinsuku ngeke kutshele lonto ngenkathi wena uthandana naye lesilwane sala naye sesiyadidwa sesenzani sesifuna ukulimaza wena sesanixabanisa ngoba sibona ukuthi usithathela intombi cabanga ulwa nesilwane sithathela intombi sishintshekile yabo into enzima so kungcono ukubhekana nenkingo onayo ukunokulanda isilwane isaloya zonke izihlasele wena ogada baba even abantu abaphezulu bawiswa yini bawiswa umuntu wesifazane isikhathi esiningi yeah i-downfall yendoda isekutheleni ihluleke ukufasa uzipho downfall yendoda siyashumayela ke manje hayi usashumana konshumela ngoba ngicela baqesa ukushumayela ngathi ngiyangidakela manje izinjani lezi ngiyakufakela mina wena ngabe uyabamba uyathatha uyafuna wena nje wakwajaho ubufazi wena ngokugani omthuli phela ngozibona kube indaba uthi uyangivala okugcina umbuzo Mike hayi ngithulile phela engisakho sibonile kwi social media kunenyanga ezahlukahlukene zikhuluma ngezinto ezahlukahlukene wawusungena king kwi social media uveza amaqiniso lapha nalapha njengamanje zikhone ezixabanayo ngokubona kwakho my king noma umbuzo wami uthi ngokubona kwakho my king kulungile yini ukuthi kuxabana abantu ekunabantu abathembele kubona ukuthi bawusiza obana bathembele kulezi inyoni lezi obana bathembele kulezi inyoni lezi cha lalela baba uyabona nje mfethu injele uyabona mangabe uyinyanga unama spirit ohamba nawo azibona ngendlela yawo ukuthi makhulu bese kusuka loya unama spirit ahamba nawo emadlo zakhe into abayigwapuna emathuneni bethi bazama amandla into abayilande entabeni bezama amandla unama spirit ahamba nawo ngenkathi zihlangana izinyanga zingahlanganela ukuthi zifuna kwakho umbimbi lokuqola abantu uma sezilakhile umbimbi lokuqola abantu
ngeke kwazi ukubaqola ngoba ngithi ngikhona mina ngiyawaveza amaqiniso kwala kufakeke ngenkathi bengasaqoleki abantu shuthi into ebibahlanganisile ayisebenzi sebezokwenzani ke manje sebezoxabana bodwa kube ngazuthi wena nyanga uhlangene noKing Bhaka wena nyanga uhlangene noKing Bhaka khona nje kade ingitshela ithi inyanga behlangene ngayo zisola zicabanga ukuthi yona engitshela izindaba ithi cabanga mina my king ngagcina nini ukubona kodwa lezi inyoni lezi ziyangisola zithi mina otshela wena izindaba usho leyo nyanga ngathi bayeke vele zidididi into emnandi awusadidizeli ke nabo udidizela phi ke wena manje ngoba nawe wisidididi udidizela ukhona wathi ngididizele eceleni kwaseduza zidididi nje baba ngeke zingaxabani ngoba vele ngishiyigebengu mayibuya kobamba imali sezibuya kanti khona ezigrid ziyaxabana uma ngabe zingashayisananga ziyaxabana ukuthi wena ojampisile wena odalile wena wezokuthi iyaxaxwana nje uma inombolo nje baba yabona ingakhahleli vele igebengu ziyashintsha wakubuza indaba yalento ngasho nje ngathi bazoxabana bodwa ngasho nje angibasazoxabana futhi kulomine kufoka amakhandakhanda amadoda indlondlo mina ngitholakala ngolosithathu nangomgqibelo namba yami 0798130260 angikhulumi ku-inbox ka-Facebook angikhulumi nabo ngoba indaba maningi ama-scammers apha zinyoni egcwele lapha ma ukhuluma nomuntu inbox noma umuntu ekunikeza inamba engewona u-0798130260 is-scamless hayi buyisa kumina ngivalelise kahle awu suka nini madoda asibonga kakhulu bekumnandi kakhulu sindawonye hayi inini eniyosho ukuthi imibuzo ngiphendule kanjani hayi zingihlasele hayi bezingihlasele kakhulu hayi bayayijikijela imibuzo bangibuza ngento ezibucayi ezithinta abantu ababucayi ngigcine ngiyiphendulile indaba kaZimdola ubona beyibuzile ngiphendulile yebo iphendulile my king oh hayi ngcono bye bye